Sikhuleke phezu kwalamazwi egameni lenkosi ethu Jesu, sikhululeke sambe semakhaya siyolungisa silungisele nayi inkonzo yangomgqibelo nayi imvuselelo eqalayo ngolosithathu lapha emzini waseThekwini eSouth Beach egameni lenkosi ethu Jesu. Hey bazalwane, kuza abantu abakhulu itatanyiswa the speaker of the parliament naye inkosi yami ngizwile kuthiwa nje email ingenile uconfirmele ukuthi uzobe khona the speaker of the parliament. Inkosi yami ngiyazi leyanto egamele baningi nje abantu abezayo, abanye ngisaba ngisho ukubiza amagama abo, abantu abakhulu abahloniphekile. Sesiyobona nje nathi sengiyithula ilist uhla labantu abasihambele egameni lenkosi ethu Jesu ngomgqibelo. Glory to Jesus. Ngicela nimshale izandla uNkulunkulu. Funda sisi Isaiah chapter number 40 verse number 31. Incwadi kaIsaiah chapter 40 sizofunda uverse 31. Kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha, bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bengakhathali, bahambe bengapheli amandla. Behambe kodwa bangapheli amandla. Ngicela ungiphindele bese ngihamba nawe kuleli verse. Kepha abamethembayo uJehova, Kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha, bayathola amandla amasha, bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bangakhathali, bagijime kulendlela bangakhathali, bahambe bengapheli amandla. bahambe bangapheli amandla. Phinda futhi for the last time. Kepha abamethembayo uJehova, Cela ukuthi uyibambe lento. Kepha abamethembayo uJehova, bayathola amandla amasha, one, bayathola amandla amasha, bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, two, bayakhuphuka njengezinkozi, bagijime bengakhathali, three, bagijime kodwa egijimeni kwabo abakhathali, bahambe bengapheli amandla. four, bahambe kodwa nalapho futhi abapheli mandla. Nikhona? Ngicela ukuyifunda ngale version. Yes, Lord. Verse number 31. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not weary, and they shall walk and not faint. uNkulunkulu akabusise ukufunda kwezwi lakhe for the last time. Mawuqeda bese uhlala phansi. Kepha abamethembayo uJehova, Kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha, bayathola amandla amasha, bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bengakhathali, bagijime kodwa egijimeni kwabo abakhathali, bahambe bengapheli amandla. bahambe nala ehambeni kwabo nakhona abapheli mandla. Hlala phansi mntanami uqedile. Ngisacela sibambe nazi izinto ezimbalwa. Number 1, lithi iBhayibheli labo abathemba uJehova bamukeliswa amandla amasha, bakhuphuke ngamaphiko njengezinkozi, bagijime kodwa bangakhathali, bahambe kodwa bangapheli amandla. Ngicela ukukhuluma kafushane ngalo mlayezo noma ngaleli verse. Kubhala noma kukhuluma umprofeti elithi iBhayibheli yabhala le ndoda
ibhala ngabazalwane, ibhala ngamakholwa, ifanisa abazalwane njengezinkosi noma ifanisa abazalwane njengokhozi. Uthi bayaphiwa amandla amasha ukuthi bakwazi ukundiza bakhuphuke njengezinkosi, bagijime kulendlela, kepha egijimeni kwabo abaphelelwa amandla, abakhathali kodwa bayagijima. Wake wambona umuntu egijima kodwa amandla angapheli kuye. Yabona na ungaphuma la ngaphandle ngithi gijima uyofika lapha erenkini edolobheni, uyothi ufika lapha erenkini uyofika sokhefuza nasothi kodwa lithi iBhayibheli abathemba labo kuJehova, abathemba uNkulunkulu, lithi iBhayibheli bayagijima kepha bakhathali. Ebazalwa, kunini sahamba noNkulunkulu asikhathali? Lento kube besizenzela thina, kuyinto yethu ukuhamba noNkulunkulu ngabe sesikhathele, kodwa ngenxa yokuthi kulolu hambo esilohambayo asambi sodwa kepha samba noNkulunkulu. Yebazalwane, kuya kufika ikhathi, angikhathali ukholo kangakanani, kodwa sikhona isikhathi esithi nasifikela uzwe ukuthi kunzima ukuya enkonzweni, uzwe ukuthi awunamdlandla, awunalutho ekuphushayo ukuthi hambe enkonzweni, kodwa masinyane emva kwesikhathi bese uyarechargewa, bese uyagcwaliswa. Yabazalwa, into eqeda amandla kubazalwa yilama group, yizinto ezenziwa abazalwa. Kodwa mangabe uhamba noNkulunkulu, uthembe yena yedwa, ungekho emagrupini, amandla waphela. Amagroup ayawaqeda amandla. Into eqeda amandla kubazalwane ukuhleba. Uthola abazalwane bahlebana bodwa, uthola abazalwane balwa bodwa, uthola abazalwane bayaxabana. Na ucabanga ngenkonzweni uthi hey, kodwa Nkosi yami ngiyohlangana nalabo abantu laba, kodwa bathemba nabo kuJehova. Lithi iBhayibheli bayandiza, bandize ngezimpiko njengezinkozi. Ebazalwa, mawuthembele kuNkulunkulu awuyibuki izinto ezenzeka phansi, kodwa uyawasusa amehlo akho ebantwini. Phakamisa amehlo akho uwaphakamisele kuJehova. Yabona na uphakamisa amehlo akho wawaphakamisela kuNkulunkulu, wathemba kuNkulunkulu, zothi zikushaya phansi, kodwa wena amehlo akho ayoba ngabukanga phansi, wena amehlo akho ayobabuka phezulu. Uyahletshwa, uyakhulunywa, uthiwani ngawe. Amehlo akho uwabeke kuJehova, bayakuthakatha, bayakuloya, bakudlela umona. Amehlo akho abheke kuJehova, ngoba lithi iBhayibheli abathemba nabo kuJehova bafaniswa nokhozi, bayandiza, bandizela phezulu, noma bagijima abaphelelwa ngamandla. Lalelani bazalwane, namhlanje uSathane usayibuza ukuthi kanti yini okumele ngiyenze ngalo, ngoba nangiveza lokhu uloke eqhubekile, ngiveza lokhu uloke eqhubekile, ngiveza lokhu ulaheba nje. Wena sophelelwe ngamandla ngendaba yokuthi uhletshiwe, ngendaba yokuthi kunezinto ezenzakalayo. Vuka mzalwane, vuka, wemphatha amandla, vuka ngalesi sikhathi, yemphatha amandla, uqhubeke, ukhuphuke. Noma sabakhuluma bathi yini kangaka, njalo ngesonto uye enkonzweni, hamba mzalwane. Sebakhuluma kabi bathi yini indaba, ufuna ukuyoshada umfundisi na, ngoba na usisi ukhuthele, uthanda uNkulunkulu. Abantu bayayijika bathi ufuna ukubukwa umfundisi. Hey, hamba kunjalo, bayakhuluma abakhulumi. Hamba, hamba, hamba,
ungayeki. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Ingaphela kuba mfundisi onganayo inkosikazi. Osisi nabathanda uNkulunkulu bezenkonzweni kunabantu ababuka osisi la ukuthi nabakhuluma nomfundisi bakhuluma kanjani ngoba bathi ngathi kumfazi kamfundisi nkosikazi kamfundisi ukhona la. Tshela umakhelwane ukuthi asizelanga lezo zinto la. Eagle Mountain isokhonza uNkulunkulu. Oh, hallelujah. Sizelanga lezo zinto la. Sizophakamisa igama. Sizophakamisa igama. Sizophakamisa igama. Siyayazi into esivelela. Asizelanga izindaba. Kepha sizokhonza uNkulunkulu. Abakhulumayo kodwa ngeke siyekele ukukhonza uNkulunkulu noma bangathini kodwa kusalayo siyakhuphuka njengezinkosi siyogijima kulento ebazalwane ma bakhona babatha yikho lento into ezohamba iphele. Ake ngimemezele kulabo bantu lento namhlanje inonyaka, lento ino-12 months, lento futhi ayimi, lento iyaqhubeka. Uyathanda kathanda usathane isazoqhubeka isuka emandleni ingene emandleni, isuka enkazimulweni ingene enkazimulweni. Oh, hallelujah. Awuthinta ababili abathathu uthi hayi makhe mawucabanga ukuthi kulo 12 months kunento ayibonile. You haven't seen anything yet. Awukaboni lutho. Kukhanya usazobona. Kukhanya usazobona. Lalela iyaqhubeka lento. Mighty Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Lento senqaka bathakathi yaqaka balo bafaka ichitho babopha abantu babopha yonke into kodwa ngoba samba isodwa samba noNkulunkulu ophila yasuka emandleni yangena emandleni yasuka emandleni yangena emandleni ngoba kungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Oh, hallelujah. Jesus. Tshela umakhelwane awukaboni lutho lokho sakubona inqalo nje inqalo lento isazokhuphuka lizokhuphuka ukhozi iSouth Africa yonke izokwazi ukuthi likhona ibandla okuthiwa i-Eagle Mountain Prophetic Ministries. Khuphuka khosi khuphuka. Hallelujah. Khuphuka khosi khuphuka. Khuphuka. Elamando bokosaya. Lalela wena uyafika. Ithi ngitshele khona sasuka nabo phansi. Bakhulunywa kodwa lakhuphuka ukhozi. Bakhuluma lakhuphuka ukhozi. Ngiyayesaba into kaNkulunkulu. Never say into kaNkulunkulu akukho la yakhona. Into yabantu iyaphelelwa amandla. Kodwa into kaNkulunkulu isuka emandleni ingene emandleni. Isuka emandleni ingene emandleni. Into kaThixo ayivimbeki. Mama ivimba ngapha uThixo ubeka ngapha bayivale ngapha uThixo avule ngapha bayivale ngapha ivumbuke ngapha bayivale ngapha uThixo avule phezulu. Ola bosanda mahosha yikhamasitabaha abathinta ababili abathathu uthi yahamba lento yahamba lenqola yahamba lenqola lendiza ikhozi lendiza ikhozi abathinta ababili abathathu lendiza ikhozi hayi ikhulume sifiya yimina lento thana lendiza ikhozi lendiza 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 ikhozi
Hey! Jesus, oh hallelujah. Lalela mzalwane, sengiyothandaza. Nangaba amandla besaphela kuwe. Uthi yaza ngisayizweni nokuya lapha e-Eagle Mountain ngikhathele ngithi mina ungakhathali. Phakama. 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 Ndiza njengokhosi. Undizela phezulu emafini. Lalela mzalwane ngiyaprofetha. Yabona inkinga obhekene nazo zinkulu zilingana nale building, kodwa uNkulunkulu nasangenelele inkinga zakho yokukhuphuka zibe lapha bese uyandlula uhlale ngale kwale bhilide mawuhlezi ngale bese uyaphinda futhi uyakhuphuka uhlale ngale kwamafu bayobuzana abantu bathi wenza ngani wenza ngani bona laba bebathi uyaphi basazobuza bathi hey kodwa lento yakho ngathi iyasebenza nje abathi makhe into kaThixo le iyasebenza. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tshela umakhelwane iyasebenza lento, sebenza lento. Babshabalala kanamandla anginawo mina amandla kodwa ukhona ongaphakathi kimi okungiyena othatha lento ayibeke emandleni ayisuse emandleni ayibeke emandleni ukhona ongaphakathi kimi uyena owenza imangaliso. Ela makosata baya limanda babosa liba kasuto pakadeshe emando shata makadeska baba yabona bathakathi ukube bayalikhuluma iqiniso bebazosho izinto abazenzana ikhutho abantu abahambela nebandla ezangomeni ezinyangeni bathi siyavala. Angiyazi mina enye into ungayivala kanjani into kaJehova ungayivala kanjani into kaThixo ngoba nawuvala ngapha amazulu avula ngapha phinde uvale ngapha vulele abathinta ababili abathathu nakho ayivaleki lento ayivaleki lento ayibambeki lento ayibambeki lento ayibambeki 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 ayivaleki. Giyamasi giyamasi giyamasowa sekha giyamasi kodwa Nkosi yami Jesu giyamasi kodwa Jesu
Sizeni la khona. Bambani. Why iBhayibheli lisifanisa nokhozi? Why kuthiwa siyawukhuphuka ngamaphiko njengezinkosi? Yabazalwane ngicela nibambe nayo imfihlakalo. Le logo ye-Eagle Mountain oyibonayo akusona isithombe nje. Kodwa this whole thing is prophetic. Now idinga abantu abahamba ngomoya kaNkulunkulu ukuze bayiqonde imfihlakalo behind this ministry. Idinga abantu abathandazayo abakwazi ukukhuphuka intaba baye phezulu babambane namazulu balanda izinto. Lalela mzalwa. Yabona lapha kukhona ukhozi bese kuba khona intaba bese kuba khona isiphambano bese kuba khona nayo imap yomhlaba. Yabona lento kahle kahle mangabe usuyibuke kahle iyodwa nje intshumayelo iyakhuluma lento njengoba ubona ukhozi lolu khozi lolu kahle kahle akusikhona ukuthi liya phezulu liyalanda ngamanye amagama lisho ukuthi message sesitholile kuNkulunkulu. Ngamanye amagama ukhozi njengoba lulenda luletha message yakho nami lalela ngitshela nayo indaba. uNkulunkulu makanginikeza lo mbono uthi hamba utshela abantu ukuthi imessage oyiphethe uzolanda imfali kaJehova. I-Eagle Mountain Prophetic Ministries imandate yayo ukulanda imfali. Sibandla lemfali sizolanda abasele. Kunabantu abasele ofanele ukuthi ngabe babuke kodwa isitha sibabambi. Sizokhulula abantu ababanjwe isitha. Sizokhulula abantu ababanjwe abathakathi. Sizokhulula abantu ababanjwe amadimoni. Fana ngabe soya driver amadimoni ayibambile imoto yakho. Fana ngabe unomuzi amadimoni awubambile umuzi wakho. Fana ngabe soshadile amadimoni awubambile umshado wakho. Fanele ngabe uneyimali amadimoni ayibambile imali zakho. But that time is over. Akuthinda ababili abathathu it's over now. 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 Move over. It's over now. It's over now. It's over now. It's over now. Akutimake. No more training. No more struggling. No more suffering. God. Watches. This bed zikhona inyoni emhlabeni kodwa ayikho inyoni ene strength nenamandla nehloniphe njengale. Yabo mina ngeni isikhathi ngiyayithanda lento edlala ku TV. Kune program lapho ku TV abayibiza ukuthi it's wildlife. Wildlife bakhiphela zonke inhlobo zezilwane zenyamazane na yonke into. Now I have seen many animals, but I have recognized the strength behind the eagle. One, ukhozi aludli into efile. Ukhozi malithola isilwane sifile khuluma ngaleme ayisidli isilwane esifile engazi ukuthi sibulewe yini. Ukhozi lo. Number 2, kuthiwa iso elilodwa lokhozi lunamaleya awu7. Just one eye
kuthiwa ukhozi nje iso lakhona linamale ngamanye amagama la kuneso khona ngaphezulu kweso kuneleya ngaphezulu kweleya kube khona enye leya ngaphezulu kweleya kube khona enye leya lokho kwenza ukuthi iso lokhozi noma kungathiwa luthintekile lokuthinteka ukulimala kokhozi akuzukufinyelela esweni. Why? Because iso lakhona li protected lunamaleya awu7 lilodwa. Now imagine uma ngabe ke selibuka ngamehlo awu2 ngamanye amagama kuchaza ukuthi ukhozi lulodwa lunama layers awu14 esweni 7 ngaso ngalinye. Now kunalento eyenziwa ukhozi. Ukhozi inyoni ehamba phezulu liyahamba lujikeleze. Uma ngabe ukhozi lulambile lufuna ukubamba isilwane luhambela phezulu. Now abelungu laba bahamba lapha ku wildlife baphatha ama binoculars bakwazi ukubona inyamazane ekude ele bayithathe bayizume bayilethe eduze. Uma ngabe abelungu laba bazuma ngalama binocular inyamazane ekude leyo nto yama binocular kahle kahle baze bawenze yaqala ngokhozi. Abelungu babamba ukhozi balu operator bacheka ukuthi lenyoni le kwenziwa yini ukuthi inhlanzi isemanzini kodwa le inhlanzi kwazi ukubanjwa ukhozi kanjani ngoba inhlanzi sensitive kabi. Inhlanzi mayisemanzini bazalwa moke nje wathi wanyakaza isithunzi nje dali fish ibalekile kodwa buka ukuthi ukhozi lenza ukhozi luthi lundiza phezulu lapha amehlo luwathatha luwabeke phezulu lwandle luwabeke phezulu komfula lubona inhlanzi ihamba ngaphansi kwamanzi bese liyasuka ukhozi likwazi ucalculate the distance la lusuka khona nokuya lapha emanzini likwazi ucalculate the speed sokuthi uma ngabe ifish ingaqali reactor ukhozi luzobe selifikile. Ukhozi lusuka phezulu bese liyahla libheka nzansi. Uma selehla alivuli impilo malehla luvala impilo lehla nje selithe uma lifika nje olwandle lifika selivule inzipho lezifika lithi grab libambe inhlanzi likhuphuka na uzobona inhlanzi seyidlala lukhuphuka ukhozi nayo liphethe liyahlala phezulu entabeni. Malifika phezulu entabeni bese liyaqala ngalo mlomo walo lidle manje lenhlanzi lidle manje lenhlanzi lidle manje lenhlanzi. Lalela ngikutshela isho ukuthini umfundisi lento ngamanye amagama malithi iBhayibheli thina sifaniswa nezinkosi ngamanye amagama asiyidli into abonile thina. Ay bantwela we don't eat the rotten stuff, we need a fresh man. Ngamanye amagama thina i-Eagle Mountain ama message ethu kumele kube message entsha. Why? Because sifana nokhozi sidla ukudla ku-fresh asidingi ukudla okubolile okudala. Ngamanye amagama leli bandla uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi will bring a fresh manna upon this church. We shall not eat the rotten food, but we shall eat the fresh manna every day. I want the fresh manna. Now, ukhozi ludla fish luyidlele phezulu entabeni. Bambani the secret behind this vision. Ngoba uzoze enkonzweni ukhonza uphakamisa izandla kodwa uma ungaqondi umoya the anointing uNkulunkulu ayibeke phezulu kwe-Eagle Mountain bazotestify abantu babonga uNkulunkulu usana mangalo ukuthi benza ngani laba benzayo. Why mina ukanti wena ungakayibambi lento fanele uyibambe lento. The secret behind this vision,
the secret behind this ministry. Number one, because it symbolizes the prophets. That is why now it's called Eagle Mountain Prophetic. Prophetic. Ngamanye amagama umpostoli lona, umprofeti kaNkulunkulu lo, ngoba njengoba ulubona nje ukhozi lumhlophe lapha entanyeni kodwa lona lubrown. Lokho kumhlophe entanyeni ukhololo lo. Ngamanye amagama kodwa kusema ngakhuluma yini la. Moyo ongcwele. It's about time now to understand the prophecy of the last hour, because we are living in the last days. Now the church has to be aligned. The church has to be aligned with prophecy. The church has to be aligned with the prophetic messages, because in these last days God will speak to his people. But when God speaks, he will speak prophetically. When God speaks to the church, he will speak prophetically. He will use his prophets to speak to us, to align the church, to align the church, align the church, align the church. Uzobona isikhathi masiya siqhubeka kuzofika abaprofeti la, kuyovuka abaprofetikazi la, unamakhosi mandele bosa, ulabasaya ikapa. Lalela ngitshele kuzovuka abaprofeti la, sizosimangale sithi lo mzalwane siyamazi nje useqaleni uprofeta kanti sekwehle into yasezulwini. Mama mando bokosakaya orabosaya ilamando bazoprofeta bazoprofeta wamangalo uhlushwa kangaka isitha silwa nalento oyiphethe. There is a gift of prophecy upon you. The time is coming, another time is now, where the true worshippers shall rise in this hour and worship God in truth and in spirit. Let me tell you, God is at work. God is at work. Rise up, you prophets. Rise up, you prophetess. Your time has arrived. Your time has come. Rise up. Hallelujah. Rise up. Hallelujah. Rise up. Hallelujah. Rise up. Hallelujah. Rise up. Rise. Isasho bazovuka abaprofeti, bazovuka abaprofetikas. I-Eagle Mountain ilanda imbali. Kunabantu abantshontshelwa igift yeprofesi, kunabantu abantshontshelwa igift yokuhlola omoya. But uNkulunkulu kulezinsuku ngibona restore izinto. Ayikodwa Nkosi yami liba sikhalabaho. I'm just feeling the anointing right there. I'm feeling the anointing right there. The devil is a liar. Abanye bayizangoma, abanye bayinyanga. Usatan utshontsha igift wayiphambanisa. Ziyeza izangoma kulendlu, ziyeza inyanga kulendlu. Ama-gift abantu azovuka. Shalabababosaya, shalababakosatamaha, shalananamakosaketamaha, shilabababayendelebosa, eketetetepepepepepe. Wow, shalamando, ulabasaya babababa, mayakosaya ikata, rilaboshilanamosa. Wow, shalananamokosa, shikapatetetete, enamasiando. Oh, I'm feeling the anointing of the Holy Ghost. God is confirming his word. Ribasatakapa, rimasikepeya, rimandabababosa, yanteketetetete, ripakasatamayonda, rinamabababosante. Come on. Just for 3 minutes of intercession.
Everybody begin to open the mouth and pray. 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 Riba kasondo. Riba shata. Rika tarababo. Rika pasanta pakata. Riba baba baba baba. Rida makoshanda. Riba yatete. Ila baba sanda. Ila baba sekete. Ila baba shanta baba. Ura pasika patondo. Ura pasayaba. Ura pasika telebe. Ura pasata kata. Ura pasaka telebe. Ila baba saya. Hey! Who's a prophet? Who's a prophetess? Who's a tabernacle? Landing valley, Jehovah. Shanamandasha. Shanamandeke. Shanamandaria. Shabababasi kapaya. Shibababasi tapakata. Shibabababa yantelebabos. Yabako Santa Kataba. Ikatata Rika Basota. Ikamata Shika Patarikapa. Ikapashando Kosotapa. Ula Baba Shatakata. Ula Baba Yantelebos. Ula Baba Mosia. Ula Baba Santa Katata. Shalabas! Shalabas! Makoshanda! Makoshika! Makosita! Makosata! Ipakosoto! Shikatatata! Shikatatatata. Shiba baba baba baba. Shiba baba baba. Shiba baba baba yakatara baba. Shanda marondo bokosaya. Hey! Rondo leika baba baba hosaya. Shikata. Nanamas. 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 Vila Abosi. Vila Abosi. No shikata. Rikata rikata. Mende shate. Mende rikata yonda. Rikata sotaraba. Wow! Hallelujah! Hallelujah! Seprekese Shambrosika Brondo Sebreseke Brosaya Libros Tamande Breseke Ibrasaka Taramaya Ronda Baba Shatama Rikata Tata Papa Shinanana Bokosotanamaya Ay Nanamos
Iyamanda la Nkosi. Hey. Wele, wele. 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 Wele, mama, wele. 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 Aboshaya izandla zakho uvule umlomo wakho kubele wona lo besiyathandaza. Aboshaya izandla besiyambonga uNkulunkulu ngegama lenkosi ethu Jesu. Shamama mandolo bosaya. Enana babosaya. Shane boseke boya. Shana na na baya. Shana na na bos. Shana na bos. Yeah, we Jesus. Ake simshaleni izandla enkulunkulu. Shaleni ihlombe elikhulu. Shayela izandla kakhulu uNkulunkulu egameni lenkosi ethu Jesu. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ake siphindene simuphe ihlombe elikhulu siphakameni thina sonke ngenyawo.
Sishayile umoya ongcwele izandla kakhulu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. For the last time, ngiyacela simuphe ihlombe likhulu umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Thank you, Jesus. Khona uThixo phakathi kwethu. Siphakamise izandla sivala amehlo egameni lenkosi yethu Jesu. Baba, nguNkulunkulu wena. Ezulwini kulawula wena. Emhlabeni kulawula wena. Zonke izinto zilawulwa nguwe. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu. Moya ongcwele siyakhuleka nakuwe. Nayi inkonzo Nkosi. Kuleli viki sinikela kuwe. Bonakala uNkulunkulu wenkazimulo. Bonakala mdala wemfundo. Bonakala Alpha nawe Omega. Bonakala ndoda yamandla. Vela Nkosi kujapha izitha. Ngegama lenkosi yethu Jesu. Baba wethu oyingcwele. Sinikela konke kuwe. Asinalo elinye ithemba. Themba lethu likuwe. Lithi izwi lakho. Laba balindayo. Laba bathemba nabo likuwe. Abayi ukujabhiswa. Kepha bayokwamukela amandla. Wokuba bandize njengezinkosi. Baba siyabonga. Sibonga uqobo lokukhuphukela kwenye level. Baba siyabonga. We thank you, Father, for your grace. We thank you, Father, for your anointing. We thank you, Father, for your power and your strength. We thank you, Father, for your wisdom. We thank you, Father, for everything. Indeed, you are God alone. Besides you, there is no one. We thank you. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Mshayeleni ihlombe elikhulu. Mshayeleni izandla kakhulu uNkulunkulu. Mighty Jesus. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Sizongena nje enkonzweni yomnikelo. Egameni lenkosi yethu Jesu. Give your best. Usazonikela, give your best. Kuba bonke ababukela basibukela emakhaya. It's time for offering. It's time for blessings. It's that time where God opens doors and shower us with his blessings. Now you can give your seed. Tshabalala, I want to tap under this anointing. And may this anointing works for you. May this anointing open doors for you. In the mighty name of Jesus. Before siya emnikelweni ukhona phakathi kwethu othi mfundisi ngicela ukhuleke nami ngidinga uJesu baba angisindiswanga ngidinga nje ukwamukela inkosi mhlawumbe ukhona osho njalo ekhaya ongibukele remember silanda insali kaNkulunkulu
ngiyacela wena olizwayo izwi likaNkulunkulu kulezi insuku ungayenze likhona inhliziyo yakho, vumela uNkulunkulu angene enhlizweni yakho. Cela ukuthi mangabe usho njalo, cela ukukhuleka nawe usho lo mkhuleko emva kwami. Cela ibandla lonke lime ngezinyawo egameni lenkosi yethu Jesu. Ngenzeka akekho la inkonzweni, bonke abantu abalaba basindisiwe, kodwa ukhona ongibukele osekhaya. God bless you mama. Enkosi yami Jesu. Oh hallelujah. Mshayeleni izandla mama. God bless you mama. Oh namhlanje yakhululeka ziyaqeqeka izibopho. Cela siphamise izandla zethu sistreshele towards yena. Nawe ngibukele lapha ekhaya, cela phamise isandla sakho egameni lenkosi yethu Jesu. Bese usho lo mkhuleko emva kwamthanini inkosi uJesu. Ngilizwile izwi lakho. Namhlanje ngiyavuma ukuba wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Nkosi uJesu, ngicela ungithethelele zonke izono na wonke amacala engwenzileyo phambi kobuso bakho. Nkosi uJesu, ngicela ubhale igama lami encwadini yokuphila, ulisule encwadini yokufa. Wena Sathane namadimoni akho nemimoya yakho, namhlanje ngiyakudivosa. Awusenamandla, awusenagunya empilweni yami. Ngisindisiwe, ngingumntwana kaNkulunkulu ophilayo. Ngiyabonga Nkosi uJesu ngomusa wakho ongenzele wona. Amen. Thank you Jesus. Sibongile uNkulunkulu wethu ophilayo. Sibongile dwala lethu. Sibonga babizwi lakho elihlabe baba inhliziyo yethu. Baba egameni lenkosi yethu Jesu. Sibonga baba na imphefumulo ethe baba yalizwa izwi lakho kulezi insuku zokugcina lapha abantu bangasalizwa izwi, lapha abantu bangasakufuni ububi buyanda emhlabeni. Kepha baba sibonga ukuthi inkosi nangalezi insuku basekhona inkosi abalizwayo baba bese bayavuma lithi izwi lakho ilona lowo ovumayo phambi kwakho. uNkulunkulu namandla wonke wena umnene futhi ulungile kuba umthethelele. Siyabonga nakalesi sikhathi busisa yonke imphefumulo babethe yezwa izwi lakho ngoJesu Kristu inkosi ethu engcwele. Father, we thank you in Jesus name. Amen. God bless you. Ngicela nimshayele isondela mama kunikeze isibusiso baba, siyabonga in the mighty name of Jesus. Qaqa zonke izibopho Nkosi phezu kwakhe. Mkhulule moya ongcwele. Jesus mighty name. Uyakwazi Nkosi ukuhlupha nokukhathaza umphefumulo wakhe. Khulula edwala in Jesus name. God bless you. Siyabonga kakhulu kuba bonke abasibukene emakhaya egameni lenkosi yethu Jesu. Ungakhohlwa this week there is a revival that is taking place at Tegwini, South Beach number 17 Milner Street egameni lenkosi yethu Jesu. It's Wednesday, it's Thursday, bese sithi Friday. Inkonzo yangolosithathu uLosine kuyoba u6 to 9. Friday inkonzo yethu kuzoba u6 bese siyaphuma after 12 sambe siyophumula emakhaya endaweni esiyibhukile bese siyabuya Saturday for a celebration egameni lenkosi yethu Jesu. Wednesday uBaba Tshabalala uyayivula imvuselelo. Thursday